Sure, Paniscura. Salute, Soul Vibe on the beat. Bafethu umelelo. Nanda the itiku. Salute. Yeah. Yes. Paniscura. Zulu Vibe Instrumentals. Wait. One, school, iswap. Sometimes abantu bebengibuka njengomuntu ongenalutho nezinkulumo zabantu soze zangisiza ngalutho bayokhuluma ngithi bagcinela abathanda khona kodwa thina siqhubeke nento yethu singanakumuno inhliziyo ihlala ithukile uya wami uhlala uphukile bengithi impumelelo eseduzane kanti yimvela kancane lesikhathi sesihamba kancane mfuna ukujabulisa abazali impilo ngokuphilisana ayi ngokubhedisana kungcono sifakane enwethini ishiya bafuna ibhokisi labakhohlisa abazenza abantu abanama-promise phila ngosizi nabantu abasafuna ukungithatha nezisempilo nakwibalekela abantu bayohlala bexoka bafuna ukwenza inhlekisa abanye bafuna ukuxhophisa mina ngadelela inhlupheka ngisoze ngawubona umbuso kumina le mpilo iyisikweleti ifana nesitha sami.